Sanibonani wengane zakwethu. Ngithi ake nginitshene nje indaba engingayibuzanga. Ake nginiqinele nje nami namhlanje. Ke nginitshene nje, ke nginiphaphele nje. Hawu, kade babephapha abantu. Nami ake nginiphaphele nje. Ke ngiphaphe nje. Uyabo. Bafowethu. Emhlabeni baningi abantu abasemhlabeni. Baningi abantu abasemhlabeni. Njengoba abantu bebaningi kanje emhlabeni, khona zonke inhlobo zabantu ongayicabanga ezikhona la emhlabeni. Qaphela unyawo lakho la oligxoba khona. Angiphinde futhi baba. Qaphela unyawo lwakho la olugxoba khona. Baningi abantu emhlabeni. Kunamathuna, kunabantu abahamba emhlabeni ngenxa yokungaqapheli. Emhlabeni kunabantu nje, umuntu nje wathi ezalwa wayenikwa umsebenzi wakhe akumele awenze emhlabeni. Miningi imisebenzi basila emhlabeni, safika siphethe imisebenzi yethu ezoyenza emhlabeni. Umuntu nomuntu uzele inhloso. Zibuza umbuzo ukuthi abenzi bobubi emhlabeni uma ngaba bezile ukuzokwenza okubi, yini bengafi bephele? Bahlaleleni abantu la emhlabeni ababulala abantu? Bahlaleleni abantu emhlabeni abahlukumeza abantu? Bahlaleleni abantu abakhalisa abantu? Ingoba babezosebenza imisebenzi iyiphiwo zabo. Wena ungayitshela ukuthi umuntu uma yenza okubi uzojeza, mhlawumbe aphile kabuhlungu, alale engadlile, kodwa uyambona umuntu wenza okubi, kodwa futhi uyambona nje uhamba ngemonto enhle, akana stress, ingoba uyayiholela into ayizele emhlabeni. Bafowethu, qaphela unyawo lakho la ugxoba khona. Emhlabeni kunabantu abade abafikela nje ukuzobhidliza imishado yabantu. Emhlabeni kunabantu abafikela ukuzosebenza ukuthi belale namakhosikazi abantu. Emhlabeni kunabantu abadalelwa nje ukuthi befike emhlabeni bezokhalisa nje abantu, bezohlukumeza nje abantu emhlabeni. Kunabantu abafikela ukuzobulala abantu emhlabeni. Engicela ukuthi ukwenze, musa ukuthemba umuntu, ngoba akekho umuntu othi mayefika empilweni yakho athi mina njengoba ngisempilweni yakho ngizokubulala, mina njengoba ngiseduze kwakho ngizokuphilisa kabuhlungu, mina njengoba ngiseduze kwakho kahle kahle ngizokuvimba impumelelo yakho ukuthi ingayi phambili. Wonke umuntu ufika empilweni yakho ezokusiza, wonke umuntu ufika empilweni yakho emuhle. Umbona kanjani, wazi kanjani ukuthi lo muntu uze kahle noma uze kabi? Ukuthi ungamthembi. Ungalinge nje uthembe umuntu empilweni, ngoba wathemba umuntu empilweni ila ozohamba khona. Baningi abantu ababelungile emhlabeni abafa ngenxa yokuthemba abantu, abadestroyeka ngenxa yokuthemba umuntu. Ukube abangani sasingenabo, kungabe izitha zethu ayizazi imfihlo zethu. Kuze isitha sakho sazi imfihlo yakho ingenxa yomngani wakho. Lo muntu oseduze kwakho uyena umuntu kanye yokusha. Uyazi umuntu engimthandayo, ngiyaye ngimthande futhi ngiyamxolela mina umuntu osuke eyivezile empilweni yami ukuthi lo muntu akangifuni, noma ngihlangana naye ushintsha indlela. Ngiyamthanda lowo muntu. Lo muntu ngeke angenze into embi ngoba uyakwazi ukuthi angikhombise ukuthi akangithandi. Kuyingozi ukuthi umuntu engakuthandi bese kufihlela, bese hleke veze lo mhlathi. Kunzima, kubuhlungu, akwemukeleki. Ngifisa ukunitshela lokhu bafowethu. Umuntu emhlabeni unonembeza. Unembeza ngufanisa njengento eyibhola engenambobo ndawo. Uma uzoficwa imicabango yokwenza okubi, unembeza usuke ungenayo imbobo yokuyivumela lonto le ukuthi uyenze. Ingakho unembeza wakho uthi no, bese wena uyawubhoboza unembeza wakho, uyawutshela ukuthi cha, ngiyayenza lento. Ngesikhathi uthi wena ngiyayenza lento, unembeza uyaqhekezeka, uvule kumfantu, uyavuma ukuthi uyenze, kodwa bese ulokhu usho ukuthi mina bengingafuni. Kodwa bese uvuma bese uvule kumfana. Uma ngabe usunomfantu unembeza wakho, ayisekho into unembeza yobuye ukuphikise ngayo. Ingakho uma ngabe wena wajola uganile, wakuphikisa unembeza wakho ukuthi ungayenzi lona, wajola wena waqhekezeka, sokulula ukuthi uhlale uhlezi ukwenza lokho, uhlezi ujola. Unembeza kunje ngisho into ungasafuni ukuyenza, uvele uvume nje, hayi uyenza ku right. Ayithi wena wanginqabela from the day one, ku right, yenza. Uyabo, ngizama ukuthi ke nina nisenonembeza abaphelele, wena osakwazi ukuyikhuza uma kuthi thatha isibhamu uyoshaya umuntu, wena osakwazi ukuyikhuza uma kuthi jola kodwa uwazi kahle ukuthi unendoda straight kuwena, wena osakwazi ukuyikhuza ukuthi ungayenzi into embi, ungayenzi, ngoba uma ngabe uke wayenza usubulela unembeza, usuyohlezi ukwenza okubi. Uma ngabe nje uke wenza into embi empilweni kumuntu, uyohlezi uyenza leyo nto leyo nje, usohlezi uyenza kubantu ohlangana naye, ngisho usungasathandi, ingoba unembeza wakho wenze njani, wawuphikisa. Wena osakwazi ukwehlula unembeza wakho, lento ekukhuzayo osakwazi ukuyihlula uyivumele, osakwazi ukuvumela unembeza wakho, ubusisiwe, ngoba angeke uzukwenza okubi. Uma ngabe wabulala umuntu okokuqala, sokulula ukuthi umbulale wesibili. Zibuza ukuthi kunzima yini enganzima into osake wayenza. Uyabo, ngizama ukusho ke bafowethu ukuthi asiqapheleni singabaphikisi onembeza bethu. Okokugcina, njengoba bafowethu empilweni singafani, khona abantu empilweni abadonsa kanzima. Ungathatha umzima bakho uyitshela ukuthi uyophila lobo mzima kuze kube ngunaphakade. Ukubona uma udukelwe into endlini, uyafuna mhlawumbe ke sithi nje udukelwe imali endlini, uyafuna uthulula ngisho amacansi akade ahlala seneyintuli, thintithe ubuwazi kahle kamhlophe ukuthi akaze ufikela, akaze wathintela amacansi, uthulule yonke indawo, kanti into oyifunayo ilapha kwetafula. Uyazi ukuthi le mali kade uyifuna endlini osuyithola lapha kwetafula, noma uthi ubuyothenga ngayo utshwala uyidakwe, kodwa ngeke usakwenza lo, ngoba usubuzwile ipain yokuyicinga. Isizathu ngokubuka kwami, njengoba ubona ukuthi empilweni awukafiki empumelelweni, usayifuna impumelelo, usadayisa amatamati wayeke ngalungi, hamba uyosebenza uyeke, uthawu incane imali phume, uthi kanti yini izinto engahlangani. Into eyifunayo isobala kuwukuthi idalwa zakini noNkulunkulu wakini, noNkulunkulu wakho, noNkulunkulu wakho wenzela ukuthi uma usuyithola impumelelo ungayixhaphazi, ucabanga ubunzima obuhambile usayifuna. Ngiyabonga.